Kubanjwe umlisa nesidumbu wesifazane emotweni eyebiwe. Kulindeleke ukuthi insizwa ivele enkantolo yemantshi yasePitoli eGauteng namhlanje ngoMsombuluko ngemuva kokutholakala nesidumbu wesifazane ebigebenga emotweni yakhe. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni, uLieutenant Colonel Mavela Masondo uthe umsolwa uthole nezimpahla abezintshontshe kumufi. Uphenyo lokuqala luveza ukuthi umufi wabulawa ngesikhathi kugetshengwa umuzi eStanderton esifundazweni saseMpumalanga ngoLwesihlanu kuSihlwa. Umsolwa kuthiwa ugqekeze umuzi ngaphambi kokubulala umufi wafaka isidumbu kwiRange Rover kamufi washaya wemuka naso. Kubikwa ukuthi isikhulu senkampani ye-Tracker besithungatha imoto kamufi ngesikhathi siyithola egaraji likapetrol eMoraletta Park eTshwane ngezintatha zangoMgqibelo ngo-Agasti 24. Ngesikhathi sisesha imoto nomsolwa obeshayela imoto, kutholakale isidumbu wesifazane emotweni nezimpahla okusolakala ukuthi zebiwe okubalwa ama-laptop, ubucwebe namakhadi asebhange kamufi. Uphinde watholakala nezibhamu ezimbili kanye nesibhamu esisodwa emotweni, kusho uMasondo. Amaphoyisa abizelwe endaweni yesigameko, umsolwa waboshwa ngokushesha. Umsolwa ubhekene namacala okubulala, ukuthumba, ukutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni, ukutholakala nemoto yebiwe, ukutholakala nempahla ekusolakala ukuthi yebiwe. Lezi zindaba kuzifundelwa uMuthi kaMakhulula. Stay connected, stay informed.